Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like ivideo ebese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer umazi kwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kuwona ke amakhosi i-Kaizer Chiefs ukubheka nje ukuthi ke i-Kaizer Chiefs engabe ke iplana kanjani mayelana ke newindi lama transfers esiyakulona lapha ngenyanga kaJanuary ke amakhosi kubikwa ukuthi ke afuna umdlali ogijima as iwinger lapha kwiMarumo Gallants lapha uDaniel Msendami ongokudabuka ezweni lase Zimbabwe. Orlando Pirates ke iyamfuna lo mdlali ke phambilini kodwa ke sayibona nje isayina lapha ke uMasindi Nemtatjela ke ongumdlali waseswini kubikwa ukuthi ke Kaizer Chiefs njengamanje ilona qembu eli-interested kuyena ke lapha ke uDaniel Msendami odlala as iwinger lapha kuyona ke iMarumo Gallants ke sifisela inhlanhla iKaizer Chiefs ukuthi ke ingxoxo zabo nayo ke iMarumo Gallants zibe impumelelo imthole lapha uDaniel Msendami. Yona update engiphethe ke njengamanje like ivideo usubscribe kuyona ke i-channel mina nawe ngizohleze ngikhona ngolethela ke ama transfer news kuyona ke iBetway Premiership. Okwamanje ivideo ethoka sibambela nisale kahle.